Yey wena uthi mina ngiside chick manje. Man, sumamela lo mntu man. Ngeke ngihlale ngamameli. Angithi nguwoshilo. Mamela babe, umuntu akayifonela ongamazi nomazi out of the blue. Afuna unginike lento ayifunayo. Wrong. Usho ukuthi uvela ungithanda udlala ngami uyangichaphaza. Dibazi kanjani abantu bo CMTV? Izindoni into zo CMTV senfollow ngabantu. Kuyajola 99. Kuzindoni ezanzani andidibanisangana zo zinto. Kufanele nimnike impendulo ephuma esayidini. Uwenze ngamabomu, awenzanga ngamabomu, awazi nomuntu wakho wena umazi. Yena umuntu wakhe ichef eMpumalanga. I didn't ask ukuthi umuntu wakhe uyenzani. Uthe umuntu wakhe useMpumalanga ichef. Mina uthi sometimes uyabamba ama side jobs la yena. Yikho ke wena side job yakhe, uyi side chick. Ungenza isilima wena. Ungenza isilima wena. Ngicela man ungamaphephi ngicela man. Ngiyakhuluma iqiniso. If we side chick. Okay ke. Man ungenaphi lo muntu ngibani lona wena? Wena ungibeka kuphi ke mina ke? Mina ungibeka kuphi? Baby yayazi masuzofika la ubuya apho khona. Mina uthanda mina noma uthanda lo seMpumalanga? Uyayazi ngomuntu wami nje baby. Akhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso mfethu. Man ngubani lo kusebenzelayo? Ngubani lo wena man? Nyeke. Kubani lo Kubani lo? Baby kwenzeka no? Ngifuna ukukhuluma iqiniso, uyekela manga. Baby ngicela wena iqiniso. Kanti kahle vele uwochitayo noma kwenzakalani? Yebo kuvuka phi izolo? Wow. Bengivuka phi izolo? Bengivuka izolo. Mina. Kuvuka phi izolo lapha kum nje uyanqwayi ngokusithandaniswa ngulomuntu. Manje ke wena ke ukhulumelani kaManga la wakhuluma ukuthi intombi yakhe iseMpumalanga. NgiseMpumalanga mina. Akakhuluma amanga iqiniso umuntu wakuhlala eMpumalanga. Usebenza eMpumalanga.